wazi ngisho ipassword uyazi kanjani mina yakhe ipassword angiyazi mina yakhe ipassword yena wazi ipassword yami sengibonile ukuthi ikhona into yenzayo yini le wena phone yami yini le wena ipassword yami ipassword yami bambeni madoda bambeni ngoba wathi phone yami alright okay sisemi kohlala phansi wena sesumsendela kanjani umuntu othi umngani nawe izithombe zakho ubunqunu bendoda yakho isendele umuntu umuntu kanjani sisi angikaze ngize ngimsendele umngani wami impela kodwa angikaze ngimsendele izithombe angikaze ngiyisende izithombe ngimsendele la ngijulungela uthi uyitholile izithombe efonini uyabona nje lento engiyikhulumayo ngikhuluma iqiniso elimsulwa ngisho namanje ubaby wami angavula ifoni yakhe la sibone izithombe la efonini yakhe vula WhatsApp sibone ukuthi wenzani ifoni yami ngoba nawe nefoni yakho nami nefoni yami angiyithinta ifoni yakho noma ngiyithinta ifoni yakho angiyithinta ifoni mina ngavula ifoni ngoba sekukhona vele into engayithembi la kuwena nqini bafo uyabona bafana nqini ukuthi bengifuna ukuthola ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu angithi usesuna ufuna ukuthola ukuthi kwenzakalani phakathi hayi angijwayela wena bafo wena bafo uyangijwayela ufuna kona ukuthi uyangijwayela nje wena babila ngiqhubuza mina hawu msitha sisi benza inyoni yebo uyayibona into yenzile nje manje ukhetha ba kahle lento ayenziwanga yimini ubingeke yenze kube kuthiwa yena uyiphathe kahle empilweni yakhe awuthi bengafebi nje uthi wena wakhe bengafebi ubengangisupporti ngalutho ayikho into abengenzela yona wena ukhalela uthafaza kahle mina kahle bengisupport ubengenza yonke into engisupporta nje bekumnandi bengihappy kuyena yebo bengizosho nje ukuthi bengihappy kukho konke ngapha bese ngirobheka vele ngibhalele Inyoni TV ukuthi bangisize ngihambe noma wengane yami siyobona umngani wakhe lo umjita ukuthi achazeke kahle ukuthi kuyenzakalani phakathi kwabo ngoba kunento engiyinothisa ngathi sekunobudlelwane kubona obabini uma wengane yami nalo mjita lo ngubesti wakhe so ngicela Inyoni TV ukuthi bangiphelezele siye ubabona kusasa bachaza ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo abedloveni amandla enhlana sezansi ngiyabingelela ngingunogwaja ozikhundla umzulu kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda MC Kwacho ngiyumfokazungu uhlelo kwenzakalani Inyoni TV oyibukele ngalesi sikhathi namhlanje ke sikutholela kuhlelo lapho khona sihamba nensizwa noma kunensizwa esibhalelile okulungelo umfoka mchunu efisa ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi komuntu wakhe ne-male best eyayikhona so ke namhlanje sihamba lo daba lolo ke njengoba ke usibona ke sivivile namagadami senza show ukuthi ke lolu daba lolu senza show ukuthi siyakhona siyothola ukuthi kwenzakalani ngoba sifika door to door sinjengentuthuko ke thina njengamanje embukeli siyakuthatha sihamba nawe siyokukhombisa endaweni esigameko asambeni bafana bakithi udani thela amadoda hlala khona number 20 sayile bafo sayisibona ukuthi sekhuleke ekhaya hola bafo nazoke bafo kanti nina hayi esalonse nibamba lapho bafethe inkinga ngizwana yini manje nifunayo lana yabona bafo njengoba ngihamba nalezi insizwa nje mfethu sho ngiyazazi kwenzakalani uyayaza ngithi sho sengengabona ngani so mfethu thina lazile ngodaba olubi size ngokuthi sifuna ukuthi nawe uyikhulumele kube nezimpendulo oyivezayo mfethu ngiyaphambiseka mabrada ngoba mina mengikhumbula kahle ayikho into engangikhulumisa nani okay mfethu ingabe into ongacabanga ukuthi ayikho engasikhulumisa nawe Sure. kodwa usebidlalweni ngithi mfethu yeah so kuyadependa ukuthi nje ubusebudlalweni kwenzakalani ebudlalweni bakho so angifuni ukukhuluma kakhulu but into engizokutshela ukuthi one uma ukuthi uyazivimba awazi ukuthi yini le esifuna uzoyithola neyenza ukuthi size sithume umuntu enze research sifike la endaweni yakho uthini nifunayo la yabo so thina masifika la asifika sinesizathu so into ezokusiza mfethu ukuthi uyicabangisise lento oqala ukuthi njoba kufika kwenzakalani la izofunani yabo one okokuqala mhlambe khona icala nje olenzile wena wazi icala libona ingubo lelingene yabo two mhlambe khona into eyenzakalile ngokusebudlalweni ongazi wena because umuntu wakhe awunayo even mhlambe awunayo even kona la awazi ukuthi kwenzakalani yabo so kuzokusiza lokho ukuthi usinikeze ithuba lokukhuluma nawe ngoba ekugcineni kokugcina ngasazolanga iside la ukuthi wena uthini mhlawumbe sikhipha udaba nathi lube ngathi lu wrong kube ngathi kwenzelanga i-wrong no-Inyoni TV i-wrong kanti wena ungafuna ukwenzani usinike ithuba lokukhuluma nawe inkinga phela mfethu uyazi ukuthi mfethu umhlabeni konakele ngangikwazi ukuthi ngivele ngivulela abantu nje
batwahle nje noma kanjani. Sure mfethu ingakho ke ngisho ngithi mina sikwenzakalani sicela usinikeze ithuba sikhulume nawe uyikhulumele kulokho esobe sifuna impendulo kukho cause nawe awazi ukuthi wenzeni. Ma, mfethu, So sokubuza- uzozwa ukuthi kwenzakaleni ma ukuthi uyasinika ithuba. Sorry ke my brother. Impendulo nizoyifuna kumina. Sifuneka kuwena mfethu kodwa ma ukuthi kanjani mfethu uyayibona Oh, ukuthi okay. uyabona ukuthi uperfect right singahamba nethimba. Singahamba nethimba mfethu. Ngizonivulela ningene. Ngizonivulela ningene. Showcase. Yendaba fethu nina nisabe mangabe siqhamuka fethu. Yendaba fethu. Because amajida lawa washaya umuntu omzethi bayigadela isimo. Yendaba fethu. Angiungasapha rami kakara lezo kwazibani. Yeah, so ikwenzelana uyibuka ne? Ya sengingayibona nje kancane hayi ukuthi kangaka ngiyayilandela into engilandela kodwa sengingahlangana nje. Usakhile vela ngithi kama. Sure, I mean sakhini. Ya mfethu no ehlisa nje mfethu amaphaphu mfethu kunodaba nje size ngalo futhi akona udaba mhlawumbe nawe ungazi ucabanga usabe kakhulu no indaba nje encane kodwa ke sizothola impendulo masikhuluma ngalo so mfethu kunabantu engihamba nabo njengenjwayelo mfethu uma ukuyibukwenzelana ngizofisa ukuthi laba bantu ngibasondeze mfethu sithole indawo sihlale phansi ngokwemvumo yakho la endaweni yakho Doke. Hayi sedladlile la khona kwami manje uthi abanye abantu uhamba nabo ngaphandle kwalapho khona abanye futhi. Yes khona abanye abantu engihamba nabo kodwa ke ungesabi ngoba abantu ngicabanga ukuthi uyabaza abanye babo akona ukuthi mhlawumbe sokubamba Abanye babo kanti bangaki labantu. hayi nozobona masibalana makuthi uyavuma nje brazo yami Efethu ungangilandela abantu bazonquma. ufake nobuhlalu yindle umakhosi kanti ubuyibuka umakhosi mfethu ya no ngiyabona ya ushayele shot yakho namhlanje urelaxile iholiday hayi holiday belizolo hayi poliwe nje namhlanje hayi ungapasabi dog yami so uthini ke singakwazi ukuthi silanda abantu esihamba nabo angwase ngize nangena nina futhi abantu enihamba nabo lapho cha sinabo bangangena ekinkinga fethu alright bebengezi kodwa nenkinga hayi khuleka mzethe mfethu ngilandele hey ya dog hey washo ke baba cha bro namhlanje uhlala nobani lapho sengumuzo umhle kangaka baba oh akhona oledi la time odabekho kwamanje basesipaneni mangishiye nje ngingedwa nje yabona yathi ngiyilalele ngiyezwe inoki njengoba sengizonivulela la ya mfethu manje ayikho ninja mfethu hayi osedunwa yinja nje la awu baba ngegceke lezi zinto lo vele izinja zemfundo gwaja wase sengibumbayeza mfethu bakho ibona laba ya ibona mfethu uyabazi ngiyabazi manje kodwa ngiyadidiseka ukuthi kwenze njani manje bakhetha ukuthi bazohlanganela lekhaya ya mfethu njoba ngishilo ukuthi kwenzakalani mfethu ikona ke sifuna ukuthola impendulo khona mbona sinike isithuba lokusikene ngaphakathi sihlale phansi sixoxe uze ukuthi beze ngani xa ujabhaza kodwa ngingakhuza athi inkinga ngiyifunda la manje ngizongilethela amakhaphula ekhaya ayibongene phela umfundisi angishadisi mina ya mfethu ngiyazi ushadisi kodwa ke siyacela ukuthi ke sikwenzakalani usinike isithuba bafo ngoba mase kanje asekho isidingo sokushona lena le bafethu nikhetha ukuthi nizele ekhaya indaba kodwa yazi ningaphenduli yazi asingene ngaphakathi impendulo ngicatha uzoyithola ya bafethu mzethe ngicela ukuthi sondele ukuze mfethu bengakwazi ukuthi bethintane labantu laba because njengamanje kuyashuba hayi khona kuyashuba futhi ikhona ekhala mfethu hayi khona okay mfethu sinike ke mfethu ukuthi sohlala kanjani ngicela mfethu uhlalela lapha mfethu wena nje mfethu sakhile hlala lapha nje mfethu shosho ya mzethe ngicela ungimela ngala mfethu ungisethele kahle ukuze kungabi uhlala lapha ulungele bafakithi uhlala ngapha mfethu usisithembe ihlale ngalapha mfethu ziyakhala ke manje so mina ngizoyihlala la bekusho mzethe ukuthi uhlala la then bongani ungakuphi mfethu wenze show ngoba angifuni ukuthi kube khona inkinga so ya sakhile ngibonile bafu ukuthi labantu engene nabo yabazi mfethu yini le kwenza utatazele kangaka hayi ukuthi ngiyathuka phela ukuthi bafunani lekhaya ngoba phela kubona abantu abayibangivakashela ukuthi namhlanje bese bezoqhamuka nani nezigora yabona nje mfethu ngeke ungathuki ke nawe yabo ate namacala yini mfethu lutho amacala ngithi nje no wena sangaphandle wathi icela nibule ingubo lingene alright mfethu no relax ake kanjalo namhlanje ulungele uye wasibhalela kwenzakalani Unity TV wasibhalela ukuthi uyafisa ukuthi size kuphi kuwena so ngizocela ukuthi ilungelo ngikunikeze ithuba macengwane kube wena ochazayo udaba ukuthi why ubhalela Unity TV why ubhalela kwenzakalani why uthe asize la senze research sesifike la qhawula yebo ngiyabonga ukuthi ngiphawule la kuleli daba nami ngithe angibhalele ku Unity TV ngoba kunento engayiqondi kahle ngalomuntu wami lo enhlala naye emjolweni wethu sesijole isikhathi eside kodwa manje nje akusahambi kahle asihlali ndawonye kodwa nje uyangivakashela kodwa nje ekujoleni wethu akusahambi kahle lokho nje waye ngathi ngathola ukuthi unalo umngane ekuthiwa usakhile la
izinto azihambi kahle sengithola nje iy'thombe zakho ubhebhi wami lo iy'thombe efonini azisendela ku-WhatsApp usendela uSakhile iy'thombe into engayazi into enje mina ngazi ukuthi babangani nje kuphela kwaye manje sengiyaxakema sengibona iy'thombe seyisendela uSakhile kanje ngibe ngingazi ukuthi kuqhubelani ngithi angibhalele nina ke ningiqondele kahle ukuthi kwenzakalani la nama ngiyiboni kahle lento wena buwazi ukuthi male based lo ya ngazi ukuthi uyena umngani wakhe nje ahleze engitshela ngaye so wathola iy'thombe ey'nekhe manje sengibona iy'thombe enqunu lwakwami half naked esendela yena uSakhile leyo nto nje ayingiphathi kahle kuyimanje nje ukuthi avele nginyathele nje kwamanje mabeni zathi Ayibona umkhelo. okay hlisani umoya okay alright okay hlisani umoya okay lungelo hlala phansi mfethu hlisani phansi mzethu okay nazo alright ngicela ukuthi nenze sure mzethu ukuthi akanqamuli la bafo ngeke ufike usibhalele ujike futhi kuzola wena bafo angithi la sizothola izimpendulo sizifuna ukuzwa ukuthi uSakhile wenzeni then wena wenzeni usisithembe wenzeni manje awukwazi nokuthi wena futhi usibhalelile ufuna uqova impi mfethu sichazele kahle mfethu ukuthi kahle yini le ngempela ukuthi ngempela lento ayingiphethe kahle konje noma ngimbuka lo mjita lo ukuthi avele ngimenza into yabo into ebuhlungu nje ayithandi into ayenzile lo mjita kumuntu wami alright okay yo mfethu uyabona ukuthi ulungele udinwe kangakanani kanti mfethu yini kwenzakaleni mfethu bra ukuqala into engizoyisho mfethu yabo lento engisenzekayo la angiyithandi njengoba ngeke ngasho ukuthi inkinga ngiyifuni lo mfethu yabo sefika ukuzongilimaza uzongilimazela ekhaya and mengisuka ngiye police station ngifike ngivula icala uzofika boshwe futhi ngoba phela uyena ongihlaselile fana nothi uyangihlasela manje yabo okay bafo okay amaphapho phansi ngifuna ukuthola ke mina ukuthi angithi uthe uyamazi ngiyabazi ngiyamazi nazana kanjani lo sisi awusisi bethu umnganami wena ubi-male best wena ya Okay. futhi leyo into abayisho kanjalo okay ulungele into emkhalisayo ukuthi ubona iy'thombe ey'nekhed zikasisi efoni zisendelwa wena into eyenzakalayo nje manje kuyasendwa manje naphethe iy'thombe mfethu ukuthi-ke yena wasibona kanjani-ke kodwa into engingayisho mina le nto eyibona esithombeni akumniki phela ukuthi imvumo lokuthi phela afike azokhahlela mina nje uyazi ukuthi bangaki abantu mhlawumbe usisi asabasendela lezi y'thombe manje mekuthiwa le y'thombe wayibona yisendelwa mina uyayifica futhi uyifice efonini yomunye umuntu uphinde futhi uyifice yomunye umuntu uzohamba ushaya bonke abantu pras uzoba nenkinga lento yenzayo into engifuna ukutshena wena uzoba nenkinga okay Akwenziwa nje lungele ngifuna ukuthola-ke kuwe bafo ukuthi wena unesikhathi esingakanani umazi uDakhuza uSakhile njenge-male best kamuntu wakho ukuthi wena unesikhathi esingakanani umazi akusekuthi uyeze nje lo mjita ngimazi ukuthi uyena uzwana umngane nje but wena uzange ube nankinga Angizange. umngane umfana angizange ngibe nayo inkinga ngithini ukuthi ngibone lezi y'thombe lezi into engisulisayo naye lo wakwami mengithi ngiyambamba nje hayi akasekho right yabo sevele nje angiphusha isandla sibeke lapha isangithi ngibeka isandla kena siphusha sibeke lapha aloko nje ngincokolela indaba kaSakhile uSakhile yonke into mesixabana uSakhile bengekayenze lento kungena imali efonini into engayiboni nje kahle kuphuma ke ngiSakhile sendelwe imali uSakhile akashoti ngalutho lo muntu ngiyamnikeza yonke into ayifunayo kodwa nje uSakhile ngemqondweni wakhe yonke engihlanyisayo ngalo mjidala so wena bafo unokuthi bayatafazana yilokho kufika emqondweni wakho ayikona bafo ngeke kaloku emsiza ngimsendele imali ngicela ukuthi Sembu uyiphendulele wena nje manje umeli best wakho umuntu wakho ukuthi-ke wena-ke le situation uthini-ke ngayo nakho kubonakala amanuthi wasendela uSakhile ulungele wabamba njengamanje yimpi Hayibo ulungele umazi kudala uSakhile umazi kudala nje ukuthi umngani wami uyangimangaza lento ayikhuluma namhlanje mina ngumngani wakhe uLokhuzana wena sisumsendela kanjani umuntu othi umngani nawe iy'thombe zakho ubunqunu bendoda yakho isendele omunye umuntu kanjani sisi angikaze ngize ngimsendele umngani wami impela kodwa angikaze ngimsendele iy'thombe angikaze ngiyisende iy'thombe ngimsendele nanje ulungele ukuthi uyitholile iy'thombe efonini uyabona nje lento engiyikhulumayo ngikhuluma iqiniso elimsulwa ngisho namanje ubhebhi wami angavula ifoni yakhe la sibone iy'thombe la efonini yakhe vula uWhatsApp sibone ukuthi wenzani ifoni yami ngoba nawe unefoni yakho nami nefoni yami angiyithinta ifoni yakho noma ngiyithinta ifoni yakho angiyithinta ifoni mina ngavula ifoni ngoba sekukhona vele into engayithembi la kuwena no wase ngibona ukuthi khona into yenza noSakhile ngabona ukuthi angivuli azikho kodwa ithombe engayisendela bengamsendela zona azikho wena ngijwayela azikho ithombe ngijwayela engayisendela ngijwayela naloSakhile wakho ngiyamjwayela nangu nayo uSakhile angasho ukuthi enithombe ngamsendela yini okay masithi wena kwethombe usho ukuthi wakufika kuphika
Mangathi wakhipha ifoni nje manje, ungayikhipha ifoni umnikeze unakho siyibone sonke. Wayiyenzani yona ifoni yami? Wayiyenzani ifoni? Sengisho ukuthi ngokwefoni, mase ngathi khipha ifoni nje manje sibuke la. Akayithinte yami ifoni nama ngiyithinte yakhe. Angithi ngiyasho ukuthi mina ngathatha ifoni ngesikhathi uhambe etoilet. Wena uvula ifoni yami mangibeka ifoni yami uyathatha uvula ifoni Ngokhuluma yami. nosakhele futhi wena usuphumela eminyango usakhuluma sihleli sowabeni ithi asekuqaleni. Ngenza njengawe Yonke nawe into wenze eyenzeka njalo. la. Mawukhuluma nefoni ukhuluma nabantu bakho nawe uyaphuma ushonele nami ngiyaphuma ngishonele. Kodwa ke nawe ke bafo ke uyabona into osuyenzile nje manje. Wena uyi-mail based kodwa manje uya receive ithombe entombini yomuntu. So uyabona into osuyidalile mfethu. Yabo ngengigxile kakhulu mina mfethu eyithombeni. Ngiwangithi uyamuzwa umnikazi wendaba lekuthiwa wasendela mina ithombe. Uyayiphika. And anitsafazane nini nobabili ke eceleni ke. Hayi phela mfethu manje kuphoqelekile ukuthi ngiphendule lo mbuzo. Cha, kumele uphendule mfethu. Inkinga nangu ulungele. Uyayifuna impendulo. Manje mengathola ukuthi siyajafazana mhlawumbe yindaba yini angayenza. Mhlawumbe Phela mina ngazi ukuthi nabanga. Uyabona bafu lento ekhulumayo manje izokunyanyisa kakhulu. Ndothi izokunyanyisa kakhulu lento esho. Uyabona nje mfethu uyabona nje bonke ukuthi sila kulomuzi wakho mfethu. Otherwise mfethu asisawubonana brawa. Futhi uyavuma lento mfethu niyajafazana umuntu wakho. ngiyavuma. Shuthi mina benitsafazana phela nosisi. Ngifuna ukuthi kuphendula ngithi siyaphoqeleka ukuthi angibuze ngikuphendule lo mbuzo. Asijafazana umngani Okay wami. sis. Wena ke naye indoda yakho eyithanda ngithi. Okay, uma uyithanda indoda yakho. Okay. Egcineni ufika nanga umngani. So why yini wena le uthi ubungayitholi ke kumuntu wakho ngempela ezi ukuthi ngempela uhambe wenze yonke into usendele nemali kuthiwa receiver sokwenzakalani No, usakhile umngani wami wakudala. Uyamazi nawe ilungelo. Usakhile umngani wami wakudala. Uyamazi ngaxoxela ngaye. Kodwa kusebona ubungane lokho manje. Vele ngizwana naye. Akusebona Umngani wami nje wakudala. Kade senza ibirthday yengane la. Wayekhona usakhile umbiza phansi phezulu. Ezongenza islimi, uzongenza islimi bizwe wena nje. Ezongenza islimi la Wayibizwa wena uyangijwayela. Hawu uyangijwayela wena. Namhlanje usuzothi ene utshafazana nami. Okay ngiyakuzwa ke sisi mina into engifuna ukuyithola ke kuwe njengomuntu wesifazane ukuthi wena ke njengoba unomngani wesilisa njengoba umngani wakho lo so ngifuna ukucheck ukuthi libonana nini ngayikhathi izinto eniyavumelana nomuntu wakho ukuthi njengamanje ngiyaphuma ngiyobona usakhile njengamanje ngibizwe usakhile libonana nini Mangenzi lutho nje ngiyaphuma ngimtshela ukuthi ngisakusakhile umngani wami. Uyazi vele naye ukuthi so lungele wena uyivuma lento lo Ngiyayivuma ngoba ngitshela ukuthi abangani ngafica vele beyabangani labantu bengafuni ubahlukanisa mina. wena into ekushitshisa nje manje umqondo ubona ithombe Ngibona izithombe yabona ama voice note ko WhatsApp nje ukuthi hayi sikhonto wrong la. Nomuntu wami nje akasakunaki nomuntu wami. Ufunani efonini yami? Kodwa ke manje sisike le ndaba yefoni ngoba phela iyona eseqhathile manje shuthi wena kumele usinikeze ifoni keep ifoni sibone ukuthi khamba kanjani Hayi ngeke ifoni yami. Ifoni yami ineyimfihlo zami inezinto zami. cha Naye akanginike yakhe nama ngimnike yami. okay lungele uyafuna ukwazi ngithi uthola ithombe Mina ngiyafisa wonke umuntu abone la ukuthi lo muntu uyangishithela. Unamanga wena. Ngicela ukhiphe le phone. Iba le phone khona uzocaca ukuthi kwenzakalani lapha phakathi kwenu yami. Nama ngiyithathe yathi ifoni. Okay. Hlasimoshe. Kulento izobalula nje. Ngeke siloku sixaka sathi bambana. Okay, indlela okuhlala yethu ayikho right. Ngizocela ukuthi usisi engisukele mzethu ungadele nje isimo. Ezohlala la mina ngizomove ngizohlala ngala. Yabo? Ngoba angifuni ukuxaka la. Alright. Uthi wami cela ungisondelela ngala. Sondela la. Make sure ke mzethu ukuthi akanyakazi bongana akanyakazi. So indaba ke ine phone la. So sis, wena iphone uyayikhipha noma cha? Angithandi ukuyikhipha. Shuthi ithombe ikhona ngempela. Shuthi ithombe into ekhona ngempela. Shuthi ithombe into ekhona. Lungele. Hayi into ekhona ithombe. Wawuyibonaphi? Wawuyibonaphi ifoni ngoba wena wathi ifoni yakho ifoni yakho nje. Ngayithatha ifoni ngesikhathi uphumile shona toilet ngayivula ngabheka yonke into ekhona lapha. Wayibona ithombe. Ngayibona yonke into enzeka abayenzayo nalomthitha. Kanjani ifoni yami? Keep ifone, awukhiphi ifone phela, keep ifone sibone ukuthi ayikho yini lento. Alright sisithembi. Ukuze lento senze. Mina ngayithinta eyakhe ifoni kodwa yena uthinta eyami ifoni. Umuntu akezokuthemba ukuthi wena shuthi lento eshoyo uqinisile. Nikeza mina ifoni. Akayazi nje ifoni yami akayithinta akazi ngisho iphini yakho. Nikeza mina ke ifoni. Because nje manje indaba isina le phone. Nikeza mina ke ifoni. Alright. Bafuyazi password la. Wazi ngisho ipassword. Uyazi kanjani mina yakhe ipassword angiyazi. Angiyazi mina yakhe ipassword yena wazi ipassword yami. Sengibonile ukuthi ikhonto yenzayo. Yini le wena? Ifoni yami. Yini le wena? Wazi ngisho ipassword yami. Alright. Bypass
password Ish, yami. bambeni madoda mbambeni. Ngoba wathi ifoni yakho Ngiyayela. Alright, okay. Okay, system, kohlala phansi. Bafo yehlisa umoya. bayenza laba lento Bafo, kwenziwa mina yehlisa umoya, isilima bafo. la kwenziwa mina isilima Bafo siyalungisa nje lana bafo. Kanti ngiyadini inkinga? Sizama ukulungisa la. Yabo. Yabona inkinga udalile mjini. Yabona inkinga udalile. Iwena ongizele nale Yabona nkinga. inkinga Kanti udalile. inkinga la. Wena women best uthi kuyachafaza futhi. Iya mfethu. Yabo. yo yonke into eyikhuluma ibonakalile la ifonini manje angazi ukuthi yini angayiphika nawe ukhona nalomjito usakhile ukhona Okay. asikhulumi ngefoni asikhuluma ngale nto yabo uyangijwayela Okay, system. Nazi izithombe zatholakala efonini. Shuthi kuyafakazeka nje manje. Niyachafazana nobabili. Ya mina mfethu kuyaphuma ya. Niyachafazana nobabili. Sure. Lungile. vuma lento Hayi kake mongasalihle phela bafo khona kahle khona uzokudlela lona. Wena mfethu uthi inkinga inawo. Shuthi inkinga uyangijwayela lo inawo. mjito bafethu manje ningayenze njani yabo bafethu uyangijwayela lo mjito lo uyangijwayela Okay, sis. Yayibona into soyenzile. Women best. Futhi athi mncane umfana nawe. Mncane umfana. Hayi bo. Mncane umfana nawe. No, angicharge kodwa manje ngathi Nike thini ngeke ubaba abadala bathatha abalala nezingane. Mase kuzobe ithina abafana silala no sabathatha sekuyakhona. uthi bakhuluma kanje mfethu ngentombi yami uthini ke wena njengomsunguli wendaba nangu men best awungiboni bafo awungiboni ngentombi yami bafo ukhulume kanje ngikhona awungiboni bafo Ngiyakubona nangu nje. Okay baba, okay mfoka mchule ehlisa umoya. Ngifuna ukuza kusisi mina. Sisi, wena lo muntu esifazana oyimbokodo. Uthini mangabe xabana amadoda kanje? Afuna ukubambana ngehlo. Njengoba bazolimazana labantu, baphatha ibhamu labantu. Abantu bese lahlezi ikhala kuthiwa abantu bulala. Egcineni kuzothi ubulewe noma kuzothiwa ube nenkinga kanti umsunguli wendaba uchafazana no male best, uchafazana nomuntu wakho. Kulabantu ababili ke uzothini ke ukhetha abani ke kulapha. uyena ulungelo ufunela phawule kulento ngoba vele ubengasanginaki mina ubengasena ndaba nami Shuthi ulungelo mele akhethe ukuthi ukhetha wena noma ukhetha umale best. ubengasanginaka kana ndaba nami khuluma namafoni aphume namafoni eminyango akhulume nezintombi zakhe nami bese ngizenzela okwami eceleni ubengasana ndaba nami engishaya Shuthi wena nje ubungihlukumeza kulolu uthando engasabi nandaba ehamba ngisho ebusuku angishiye ngedwa So maya kushiya wedwa nobuziphuma bengiphuma ngeke umngani wami ufuna ukuthola into oyitholayo. Ufuna ukuthola into emnandi bengiya kusakhe. kumngani wami nje mina Mfethu, uyiphutha wena mfethu. Nawe kuthiwa ubungamniki umuntu wakhe isikhathi, ubuhlezi ungekho naye, ubumshaya, kanti kuyiqiniso lokho. hayi bafaka imshaye lo muntu lo ukuthi nje bona bahlangene ngalobungani babo base bese beseka lento Wayivumela kanjani into ukuthi kube khona umuntu wesilisa kuthiwa umngane intombi yakho? Wena ngiyayibuzela nje. Mina njengogwajo, wena uyivuma kanjani into ukuthi hayi unomngane wesilisa? Wayivuma kanjani bafo? awungayi-understanda ngoba ngayi-understanda mina bhuti wami ngoba ngithi hayi umuntu wami uyamjabulisa lento yabo uThembi So mfethu ngifuna ukubuza ke kwesakhile ukuthi lento niyiqale nini futhi niyiqale kanjani? Mina mfethu into engakutshela yona mfethu sesinawo 2 years thina mfethu sishayana. Yabo kanjani uThembi behleze efika kumina ezokhala mfethu ngokuthi ubhuti akamuzwa uyabona futhi ubhuti yabona ubuya mshaye so zonke lezi inkinga bebuya zokhalela mina Wena bumpholisa wena ngamanye Sure, bengimpolisa mfethu. So uchafazana nomuntu womuntu ngenxa ukuthi uyapolisa. Sure. Usho njalo. Sure. Ungavuma kuyakho relationship kwenzeka kanjalo. Unayo umuntu angithi. Ya ukhona. Ungavumani kwakho umuntu kufike mina ke ngingene kube male best kulalo muntu wakho. Mina brother Uchafazane futhi naye. into engakutshela iqiniso mfethu ukuthi ya vela ngithi ukhona owami naye bayamshaya qondile Sisinibiza ngani lento? mina engikwazi nje ukuthi umngani wakhe Sure. Namanje somngane wakhe namantshafazana. sesiyajafazana phela ngoba sekutholile kade kufuna ukubona lo Ufuna ukuthola mina kuwe ukuthi usisi njengoba unomuntu wakho wena. Mayengahluka njengoba bangahlukana nolungelo. Uzoqhubeka nomthande lo muntu lo. Uzoqhubeka umthathe njengomuntu wakho wena. hayi ngeke ngisho ukuthi ngizomthatha njengomuntu wami sizoqhubeka senze lento ade siyenza yabo Nijafazane. sure ngoba phela mfethu mina yabo ngifuna ukubekela kahle yabo mina kucacisele mina anginayo kakhulu umuntu engizothi ngiyathandana nginabantu ezizwisanayo nabo yabo kodwa mesuza ngothando Kusho ukuthi ke wena bafusakhile usisi lo uyamtshafaza khona nabanye futhi futhi bani kuyadlalwana mfethu manje moseza wena ngokuthi userious mfethu uzokhathala mfethu uzokhathala Yabona la uzogula Yabona yabona nje umuntu uzogula uhambe etshafaza so nawe uyavuma ngona ukuthi uhambe etshafaza bonke abantu aphinde azotshafaza nawe futhi kahle kahle wena usemhlambini mina ngeke ngimyeke ngoba uyangisupporta nangemali akasanginikeza imali lo
akasanginaki lo ngisapotha ngayo yonke into Futhi akakhulumi ikhanda kakucafaza. ngiyakwazi ukulenza uyakwazi ukunginika imali yokwenza ikhanda uyakwazi ukunginika imali uthando ngala uqamba amanga sekunyukela uthando ngala bengimnenzela yonke into ayifunayo ngene imali la hayi bese Qamba amanga. ukuthi sebeyathandana straight manje abasantshontshani la into enginothisayo ileyo nje bafethu konke lento idalo wena yonke lento eyenzakala idalo wena Okay Sithembi mina ngifuna ukuthola ke kuwena ukuthi wena njengamanje umuntu osekhizweni yakho yilo usakhile yebo awusamfuni unakhosi vela vele kwe direct caca nje angalokhu naye hlapha ngaza lo usolobole mfethu hayibo hayi ngalobole bongalobole kodwa bengisemalungiselelo Unakho ukumcabanga. benginakho esenhlizweni yami uyena osenhlizweni sakhile uzomlobola nangu bethi ufuna umlobola uzomlobola nini Mfethu njengoba ngisho ekuqaleni mfethu ukuthi mina ngeke ngifinyelele kuleso sigaba sokuthi manje Yamdlala nje kuphela. cha mfethu Yamdlala. siyasisana kodwa mhlawumbe ningangazi ukuhamba kwesikhathi ukuthi into izosithatha isibekephi kodwa mfethu mina amaplani ami awekho ekuthenini manje khona umuntu engimlobolayo mina ngiserious ngomuntu bafo wena udlala ngaye bafo nawe uyavuma uzenza uyisilima kwasayena isilima kwayena Uyisilima awukho serious ngami lo muntu uyakudlala mina ngiserious ngawe awuyisilima wena awusilima kambi wena awusilima kambi nangu umuntu obese ngenzela engisapothe ngenzela yonke into ngisho ingane yakho le esinayo nangu umuntu obeyondla ingane yakho ukuthi angijwayela nangu umuntu obeyondla ingane yakho yabo indaba yakho nangu umuntu obeyondla ingane yakho sisi mina ngifuna ukubuza wena nje umuntu esifazana ukuthi wena njengamanje ngoba usho ukuthi ubafu bengakwenzeli lutho shuthi wena ngamanye amazwi uyameka ubafu uthatha uMelbest angithi uyena uyangishiya vele uyangishiya anginaso isikhathi sakhe isikhathi enginaso sinaso isikhathi inayo ingane uMelbest anginayo ingane nginengane naye kodwa kufanele ukuthi yami ngoba phela bengiyondla njengoba esho nje mfethu yabo lungelo mfethu akafuni ngisho ukukhipha imali yokuthi Ingane- udokotela yonke into ngiyinikezwa ngoba vele inkinga ukuthi wena awusafuni lutho kwami yonke into usuyicela kusakhile awusafuni lutho kwami kodwa awungitsheli ukuthi asihlukane ubhizi uqhubeka nosakhile ngikhona izokhuliswa uyena ingane okay njengoba vele usakhile yenzela yonke okay my sister Thembi kusho ukuthi wena njengamanje la kwekwenzakalayo uzothatha isinqumo sokuthi uhamba noMelbest osokuyisoka lakho uzolisa kanjani kuyacaca phela ukuthi ngizoyiyela kunangu ulokhuzana usakhile uthathela usakile wena ngithathela usakhile ngoba phela uzobe sengishiyila ngithi yena wena vele uyifunela uMelbest hayi mina mfethu yabo into engayisho kahle kahle Thembi mfethu yabo mina bowufika kumina ukhala ngokuthi yabo usakhile wara manje kodwa phela mawukuthi seniyahlukana naye total ukuthi manje seniyahlukana yabo mina bengisizana nawe hayi ukuthi ngifuna nihlukane naye phela mfethu wena uthanda ngize kuwena sakhile usathanda ngize kumele understand wathi wena wena lapho uzobuthola khona i-chance ke kahle ke manje mayingasekho angithi uyena akasangifuni kodwa phela mfethu hayi ukuthi phela nami phela bengithola kuwena kuphela mfethu yabo manje shuthi wena sakhile ubujabulela ukuthi umjafaza ngasese awufuni ube ustraight wakho yabo mina unomuntu wakho wena sure yabo sakhile uyisho kanjani leyo nto uyisho Thembi kanjani leyo uyalazi nto phela uyazi nawe angimazi umuntu wakho mina ngazi ukuthi mina nawe wena umngani wami wena umngane kusho kahle hayi awuyona into angiyona into umngani wakho senza yonke into nawe uyakwazi yonke into. yiphi leyo ntombi othi unayo ke wena yiphi leyo ntombi othi unayo manje uthi uyana Thembi usubeka Khangizwa amazwi wakho uthi wena ene mina ngeke ukuthi ngisondeze eduze ujabulele mama isehambile lo. angithi wena Thembi bekhona lo ubhuti lo bomfihlela ngami Ngithi seyangishiya phela mhlawumbe phela nami manje. khona abantu engibafihlele wena phela mfethu ngeke phela Thembi ungitshela ukuthi phela manje mina bengithola kuwena kuphela Na usho ushiya abanye abantu. ukuthi ngiyakushiya Thembi ukuthi ngiyakushiya ngitohlale phansi wena ke sakhile uyakubeka ngembaba ukuthi ngeke uzumthathe uThembi ngeke ngimthathe ukuba uthaba umuntu wami kodwa mayefuna mhlawumbe ukuthi yabo ebhorekile wena ujabulela umjafaza kale ngasese mfethu ilapho nje into uyayibona ke into ongene kuyona yayibona ongene kuyona nangu ke ulungelo uthini ngaye lungelo mfethu uthini ngaye nangu lungelo hayi bafa hayi usengenzile uyaqhubeka nomuntu wakho usengenzile isilima kakhulu Thembi hayi sengibona ukuthi nje sekungcono vele sihlanganiswe ingane asaye seqhubeka nayo sakhile uzoqhubeka wondla ingane hayi mina ngizoyondla ingane anginankinga nengane nje umuntu oyinkinga uyena ngoba useze nje wayivumela nje ukuthi hayi iyenzeka ngempela Umuntu obengisiza ngengane sakhile umuntu obengisiza ngengane. sikahle ubani omthandayo lana sibecela ukujafaza inhliziyo yakhe ithanda iyapi inhliziyo yakho inhliziyo lokuthandayo wena uthanda Mina ngithanda usakhile.
uthanda usakhile ngoba uyena obengenzela yonke into. kodwa manje usakhile uyamuzwa nje uthi yena ngeke akwazi ukuthi ethandane nawe unomuntu wakhe mina tshene mfethu since sayiqala mfethu noThembi awufuni ukuba umseleki wena mfethu nangu hayi ayingeke ayibuye isithembu mfethu sihlula mfethu abantu abanezimali abasebenzayo njengoba ngena la ngintshela ukuthi sekhaya meza le ekhaya ifica omunye umuntu la phela mfethu ngeke phela since thina sayiqala noThembi lento le asikaze salikhipha igama lokuthi siyathandana yabo manje uyangifaka ke ukuthi mesezolisho manje la uyazi ukuthi sikhaya sisithembi nayi inkinga nje manje uzokwenza njani ke manje nangu bafu uyasho ukuthi yena wena ufuna lo ubafu uyakuthanda kodwa futhi manje bafoni uyaqhubeka naye bekwazi betshafazana Hayi bafo ngoba hayi yakhe inhliziyo mfethu ayisangithanda uyasho naye ukuthi awusethanda usakhila. Ngeke ngikwazi nami ukumlandelela nje sohlanganiswa ingane. sisithembi senza njani lento iqale wena male best nachafazana nawe ndoda yakho Usho ukuthi mawukuthi phela usakhila akasangithandi akasangifuni eduze kwakhe ngibuyela kubaba wengane yami. ulungelo Hawu ngixolele Thembi. bafukathi ludla wena Hawu bafu ngixolele Thembi ngeke ngikwazi na. Hawu ngeke ngikwazi. Hawu uma wengane kodwa phela ubeselala nawe bengasalali. Ingane sobambisana ingane ayinankinga leyo nto kodwa nje ukuthi siqhubeke nomjolo hayi mina ngiright. wena bafu into enyenyisayo ukuthi utshafazwe Ukuthi bengifuna ukuyithola lento bafo bengifuna ukuyithola ukuthi kwenzakalani bese ngiyadecide kahle manje sengithathile isinqumo angikwazi ukuqhubeka wena naye bafu akathole awunayo intombi enye eceleni hayi mina ngiphethe kahle kabi bekuthembi kuphela Utheni? buwo nje mfethu ubulimo bakho mfethu uye kumuntu uye kumuntu uma wengane uThembi bengiyimisele okukhulu ngaye kodwa hayi indlela enza ngayo mfethu ngifuna into engifuna ukuzwa kulungele i1 mina mfethu yabo ukuthi kube besilala noThembi engatholi benizoqhubeka naye intandane inkinga yakho ukuthi utholile ukuthi ngitholile uyabona kuyingozi kanjani ukuthi ubhekana nabafundi yabona mfethu icala lokulala mfethu Mfethu. nenye indoda hayi lelo mfethu Mfethu. axoleleki bra wami axolele ungathini uthini mfethu umuntu wesifazane wakho nje milale nenye indoda mfethu hayi axoleleki okay lungile mina ngifuna ukuthola ke kunina ke njengamajita ke because wena ubumazi lo ukuthi uwumngane nomuntu wakho nina ke nithini ke njengamanje because asifuni makuphila masisuka la kube khona ukukhishilana kwebhamu noma ukuzingelana nithini ke nina nobabili abafo mina yabo nje ngisho lo mjida lo ngoba akangiboni bafayi asawugwazana la emgwaqweni akabonge nje ukuthi sila kubo lo mjida lo aphumele la ngaphandle la estradweni mfana ayisohlangana mfana usho futhi mone inkinga manje mfana manje mone inkinga nje awuzona igora zami sisayibona into enzile ngiyafuna phela singabe siqale manje angekunqeni bafo yabo angekunqeni bafo yabona bafaka inqeni ukuthi bengifuna ukuthola ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu angithi usesuna ufuna ukuthola ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu hayi angijwayela wena bafo wena bafo uyangijwayela uyangijwayela nje wena bafo ngiqhubuza mina hawu mjida bo sisi benza inyoni Yebo. uyayibona into enzile njengamanje ukhetha ba Kahle kahle lento ayenziwanga yimini kubingeke yenzeke ukube kuthiwa yena uyiphathe kahle empilweni yakhe. awuthi bengafebi nje uthi wena wakhe bengafebi Ubengangisupporti ngalutho ayikho into abengenzela yona. wena ukhalela utshafaza kahle Mina kahle kahle bengisupport ubengenza yonke into engisupporta nje bekumnandi bengihappy kuyena. Yebo bengizosho nje ukuthi bengihappy kukho konke. Ngapha bese ngirobheka vele. bafu kuthiwa wena ubungasupporti nasekamerweni beshaya ama-nucleus ini kanti angathi phela ngiyomfesafi razo mengithola nje yabo oh benixoxa nobabili ukuthi uba abenawo phela ukuthi ngitshene mfethu ukuthi hawu bra seshaya yodwa into ongayikhuluma le Alright, kulo daba lolu ke esibhale kulona ke ulungelo ke namhlanje okudaba lolade silidingide noma ade silisebenza namhlanje sikwenzakalani. Alright, mina njengonogwaja ozikhundla ngizokuvezela ukuthi ke inkinga iqale kuphi futhi kwenzakaleni. Alright, asiqale lapha ya kulungelo noThembi bethandana bo2. Ulungelo ezo understanda ukuthi ukhona usakhile njenge male best wavuma naye ukuthi hayi no akanandaba ne male best. Okay, asibukeke lapho ke indaba ukuthi iqala kanjani. Nakho ya i-male best kuyavela ukuthi hayi ngathi akusasika ukuthi ubungane lobo obukhona ubungane umfana nomngane umfana egcineni sebayatshafazana. So ikhathi sekuvela ukuthi batshafazana vele lapho kumuzi wenzani uyachitheka. Asambe siyobuka uThembi kule situation ke yokuthi ke njengamanje abafana bawu2 sebexabene
eceleni ngenxa yakhe naye akasazi uyasixaxa sekhanda ukuthi uzohamba noSakhile noma uzohamba noLungelo. Sibona uLungelo emthanda umuntu wakhe futhi eveza ukuthi yena akanayo omunye umuntu eceleni. Ngala uSakhile unayo umuntu wakhe o-straight kodwa lo uyisachik bayatshafazana eceleni ekugcineni uyakuveza uSakhile ukuthi yena ngeke eze emthathe. Ngisho ukuthi uyakhala inyembezi usenzani ngeke eze akamthandi kahle kahle. Shuthi kahle into ethandwa yena ukumtshafaza. So usisi simthole senenkinga manje ukukhetha ukuthi uzokhetha ba sekude emuva sekukude phambili. So iphutha elikhulu lenzekile la ngokwami njengonogwaja ozikhundla ukuthi kungene umuntu wesithathu. Vele kothandweni kakade maye wangena umuntu wesithathu lolo thando lolo ke so seliweak noma so selintengenteke. So ingqikithi nje yonke le ndaba le umuntu wesithathu ofike waba yini uMelbest naye futhi oyidlalelayo ongekho serious ngempilo. While ubhuti ngapha uLungelo userious ukuthi ufuna ukumthatha umuntu wakhe. Then ke usisi nje ama simthola esengena ndawo esengasazi ukuthi uzokwenza njani. Njengoba nje usehlukene nabo bo2 selahlekelwe ukukhona ngokungekho. Enye into ekumele siyibuke la kulolu daba ubungozi obungahle behle noma obuzokwehla kakhulukazi kulolu daba besingalo namhlanje. Uyabona nje ubungozi obukhulu. 1 usisi uqhatha abafana kahle kahle masikhuluma iqiniso la. Izinsizwa lezi sikhuluma ngazo abantu laba abangagwazana, abantu laba abangadubulana njengoba ububuka lapha ukuthi uLungelo ucasukile futhi lento yabona ukuthi udiniwe ngaphakathi. Kwanaye ke uSakhile ngeke ezethule omunye umbhemu eza kuyena ngamandla. So lento ke ikhomba ukuthi ke usisi kahle kahle beyifaka yena ebungozini ephinde efake nabafowethu empilweni zabo kutheni babe sengcupheni ngoba sikhale kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane bayabulawa abantu besifazane abanikwa indawo yabo kanti iphutha nabo baba nalo ekuthenini bebhanqa abafana noma begaxelise izinsizwa ekuthenini izinto zigcine zingahambi kahle. Asibuyeke kumfowethu uLungelo umfoka Ngcobo umfoka Mchunu ube nobuhlakani obukhulu kakhulu bokuthi uma indaba isebona ukuthi imxakile wabhalela thina nje ukwenzakalani ukuthi kwenzakalani hambani ngisize unokuthi eyibambelene noma ethathe ngenhliziyo noma ethathe ivolovolo noma ethathe ummese. So ke indaba yanamhlanje siyibona kanjalo ke isifundo nakuwembukeli ngasekhaya ukuthenini ke uma kukhonto eyenzakala empilweni yakho ungathathi ngamawala yehlisa umoya uzama ukuyenza indaba ize ithole isombululo. Mangabe kungukuthi ke na umbukeli uyafuna ukuthi ke usibhalele hamba lapha ku Facebook page yethu Inyoni TV ufike ubhale udaba lakho noma kanjani sofike silicheke. Uma kungukuthi ke nawe uyafisa ukuthi ke udaba lakho sihambe silisebenze ukuthi ke kwenzakalani silandele kwinkonzo zokuxhumana sikhona na YouTube @Inyoni TV na ku TikTok sikhona Inyoni TV noma nini. Mina nginogwaja uzikhundla ngingumzwana ngavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda nditsiba athi mgola khola dathi ngagcoka umuntu icobo kucumfala kahla noma nini noma ikuphi kwenzakalani sihle sikhona. So ngihamba nazo insizwa umZ Nobonge zavava kuyashuba baba.